Imibiko, iziphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhosi FM nenhlangano yeSABC. uKhosi FM luhamba phambili. Nonkosi asikubingelele emsakazweni uKhosi FM amandla omnotho. Ngiyabingelela kakhulu Shenge nawe Mthiyana welibokhosi emakhaya. Nami Mthiya ifuna ukuyibhekisa emakhaya sengiyabuka ukuthi futhi le ndaba ye Rural Chamber of Commerce and Industry lesungulwayo noma ekuthi impela kufanele isungule naye uzobe ingxenye yayo. Uzobe ingxenye yayo futhi ke uzobedlazela izinto akhuluma ngazo izinto eziorganic. Hayi lento ejovwayo senza sigule kwenzeka yonke lento. Usakhuluma ngendaba yokuthi sijale izinto sidle ukudla kuphuma enhlabathi. Ngibuka njalo eNigeria. Kade ngibheka nje la kade ngibuka enye interview ka Aliko Dangote siyamazi ukuthi ke uyena sikhondla khondla makuziwa ekumnotho eAfrica ngokwathi abe namabhizinisi amaningi osimendo oflower o refinery petroleum kuningi kodwa into engiyibuke kakhulu ngibuke le ndaba yokuthi hayibo uthi hayi utamatisi abazikhiqizele wona bazenzele wona ngaphakathi ukudayiswayo kodwa kuningi kube la ngaphakathi angene manje angene kwelinye ibusiness lika tamatisi njengoba simazi koshukela nani. Yes uqinisele Mroza u replace ngoma wenzele kuthiwa import substitution sesikhulume ngakho la iNigeria ibithenga utamatisi cishe olinganisela u$360 million from China. Wasekwenza ke lokho ukuthi ake kushintshe iNigeria ikhiqizele yona ngaphakathi ukudla uzokhumbula ukuthi iAfrica yonke ithenga ukudla oku60 billion noba kungaphezulu kwa$60 billion ku 1.1 trillion rand emazweni anesizini eyodwa kakhulu ase Europe okuyishwa ke lokho kufanele sikulungise sibongayo ukuthi umuntu ofana noAliko Dangote useqalile ukwenza lokho nabaningi kufanele bakwenze bamlandela. Hey kulungile mfethu okay awuqala kodwa uthi kusitshela ngomnotho wethu ke waseyindaweni zasemakhaya sixoxe nje ngalokho namhlanje. Kunjalo Shenge namhlanje sitake sibuke umnotho wethu esendaba semakhaya sohlala sibuka ngoba ubalekele kakhulu iSouth Africa ilokho abakubiza ukuthi ku rural okusho ukuthi iningi lezwe lase South Africa abantu baningi bahlala endaweni zasemakhaya yize ke kuyehluke ngekwe province nangokwe province kodwa iqiniso lithi indawo zasemakhaya abantu abaningi bahlala kuzona njengoba kuzoya ku December nje babuyele emakhaya okutshengisayo ukuthi bangaphezulu ka 50% abantu abasathanda ukuhlala endaweni zasemakhaya kodwa indlela yokuhleleka kwezomnotho eningizimu Afrika yonke ikwenza ukuthi indawo zasemakhaya zisale ngaphandle ekuthuthukisweni ngakwezomnotho zokwenzela isibonelo ingonyama trust le ewundaba mlonyeni phansi kwesilo samabandla ukuthi ingonyama trust ifoma cishe 3% womhlaba oseningizimu Afrika ngokuthi nama hectare awu 2.96 million. Abantu abaningi mabebuka lezi indawo zasemakhaya bayebazeye bengacabanga ukuthi izona ndawo ngempela enomnotho. Uma ngingakutshela nje ngeKwaZulu Natal iyodwa usuka nje lapha eThekwini ushona le ko Richards Bay yikho ubona inkampani ezinkulu efana no Rio Tinto nezinye zimayina isihlabathi ezenza ama billions ngonyaka bese uyehla nje uthi lapha eShowe nako kinla ko Gingindlovu Mroza shone lapha nje ngoMelmoth kunenkampani enkulu lapho ezobe mayina iiron ore umhlaba wengonyama trust njalo lo ngikhuluma ngawo bese unyuka lapha ubheka Melmoth ushona uLundi akumalahle akhona ngaphansi amanye awakathintwa ushone konongoma malahle wonke la kunensehlana yegolide ngisho phongolo zonke lezo ndawo manje uma ukhuluma ngomnotho wasemakhaya abantu bawubukela phansi bese namakhosi ma enzeka thola ama investors batha uma nisakhele nje imigwaqo nezikole kulekhe nendlela yokunegotiate yokuthi uma kufika inkampani enkulu umphakathi phela awuthola u30% kulokho kuzobe kumayinwa kuleyo ndawo la umphakathi osuke uhlezi khona sibonile lezi zinto ngoba into efuna siyilungiseke ezama manje ukuthi abantu sibatshela ukuthi umnotho wasemakhaya mkhulu ngaphandle nje kwendawo yokulima ngaphezulu ngoba abantu basemakhaya banendawo kuthiwa ama community property associations banama trust baneindawo zabo nje ezinye zayingathathwanga yize ezinye zingamaqele nje kanjalo kodwa zikhona zonke lezo ndawo kufanele ngabe ziyasetshenziswa ukukhuphula umnotho wasemakhaya ukuze abantu bangasuki
emakhaya beyemadolobheni. Yazi namanje umubuka nje lapha kithi kwaNongoma mhlambe ngosuku amatekisi amahlana eshumini asuka kwaNongoma ezeGoli. Lokho kwathi inhlo esuka kwaNongoma mhlamba u10 or 20 ezeThekwini. Osomatekisi bami bangangishaya bazothawu nonkosi usho thina ibusiness lethu lelicha lingaba khona ibusiness khona lamatekisi kwaNongoma uma kungathiwa kwakhiwa imboni. 30 years later Mroza akho ngisho yodi imboni ekhona kwaNongoma ekhiqizayo nje ekhona enkandla ekhiqizayo nje. Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi azinakiwe indawo zasemakhaya and investment eningi igcwele emadolobheni amakhulu. Kujatshulela ukuthi investment impela iyangena. Sike sabona nje lapha besimenyiwe sokhuluma kwi KZN Investment Conference. Siyabonga kakhulu uPremier bekuhle kakhulu. Kodwa engikushilo nami ukugcizelela iphuzu labantu basemakhaya ukuthi asikwazi ukuthi sithathe investment ibe skewed ingene eThekwini noma ingene eGoli ingene ePitori noma ingene endaweni lezi seyivele ithuthukile. Kodwa umnotho lo ngikhuluma ngawo ube ukhona umningi. Uzwile kwaZulu Natal kumanje ukuthi kunama district akuthiwa Lambile, ihlazo nechilo neshwa neshobolo, ukuthi kungathiwa kunabantu abalambile kodwa uthatha uhlamvu ulahle emva kwendlu manje uyiqhumele lona ngaphandle kwenkinga. Lokho kusho ukuthi kuningi fasi kulungise kusuka emqondweni yethu kuze kuba sesigabeni sokuthi abantu basemakhaya bathuthuka kanjani nangokomgomo policy. Ngikulalela ukhuluma ngabatshali imali. Uma ubuka ke emakhaya ingathi njengoba kade usho ukuthi nje ikakhulukazi endaweni zasemadolobheni la kubonakala ngathi kutshalwa kakhona imali. Singayenza kanjani ukuthi ngempela abatshalayo babuke la endaweni zethu emakhaya, ngoba sesibona bayafika impela abazotshala imali. Uyubone nje kade ngilalele no president waseBotswana eyikhuluma le ndaba, ekhuluma indaba yeDiamond ukuthi njengoba beneDiamond baziwa kanjalo kodwa kubasiza ngalutho kulesi sikhathi kwamanje ngoba ama investors ayafika kubanje umhlangano kunegotiate kodwa azolala eJoburg. Uyabona nje wazulala eBotswana ngenxa ayikho indlela yokuthi bazolala ekhala ngomnotho. So nakuthina mhlawumbe leyo nto efanayo imali iphinde ibuye bazolala eThekwini noma bazohlala eGoli kodwa kade bezonegotiate kuphi eMsinga noma eGingindlovu. Kunjalo akunankinga ngeThekwini ingxenye yakwaZulu Natal kwenza isibonelo nje, kodwa lokho kushoyo kubalula iphuzu elisemqoka ngendlela emangalisayo elithi akube khona umnotho oxhantile futhi o integrated ohambisana nokuthi umuntu mayezo investor eMsinga akakwazi futhi aphinda lale khona eMsinga ashiye khona imali. Ngamazwi kube khona investment engezukugxila kuphela ekuthenini uzombi ilahlela eMsinga bese buyele yolala eMaritzburg noma eThekwini. Akakwazi ukulala khona eMsinga, akakwazi futhi ukuthola zonke izinto eziningi ezingase zibe khona edolobheni khona eMsinga. Sinawo amandla okwazi ukukwenza lokho. Into efanele siyenze nje manje yikho sikhuluma ngeRural Chamber of Commerce and Industry ngoba eyokuqala nqa ukuthi ibe khona ezobe ihambisana nokuthi eke siyiqoqe siyilungise. Silungisa imqondo yethu, silungisa abantu bakithi ngoba nakho umroze efanele sikusho okunye kakhulukazi ku-agriculture ngoba abantu abaningi banomhlaba kwama trust nama CPAs abalwi abantu bakithi abaningi. Buza mina 20 years sizama ukusiza kwezinye indawo mase ke kwafika imali pheke etafula kuyaliwa fast lungisa nathi umqondo wethu ngoba kunenkinga lapha ekwazini ukuthi make kwangena imali sekuqale kufanele kuqale kuliwe. So indlela ekufanele siyisebenzise manje ukuthi sihlele yonke into yomnotho wasemakhaya sithi sizoyipackage sifande nama investors masiwabize kanjani kuphi. Asibonge kakhulu mhlawumbe usuvala nje sizizwile indaba ye Rural Chamber of Commerce and Industry ezosungulwa maduze, mhlawumbe usichazele nje ngalenhlangano sivale. Ngingena nje manje kade ngifonela umnumzane Mzwanele Nyotso oku Minister we Lands and Rural Development sikhuluma naye no Prince Zwelakhe Mthethwa namanye ama investors wethu ase Dubai azobe khona nabanye abazobe izikhulumi ngolesihlanu mhla ka22 kuNovember next week eOnoma Hotel. 500 rand ungena lapho sikhuluma ngokuthi sizohlela kanjani indawo ke limited Mroza kuhlela abantu aba150 kuphela ngoba soxoxa kabanzi ngezomnotho wasemakhaya. So sesiplana ke into usuka sambe we chamber ozobubhekene nayo yonke into ethi rurality eSouth Africa.
Siyabonga kakhulu Amandla Omnotho uyakwazi ukwalandela ku Facebook enkundleni zokuxhumana uthi Amandla Omnotho ku YouTube kanjalo futhi ke nathi sithi Ukhozi FM podcast Amandla Omnotho uyakwazi ukulandela yonke lento ade siyixoxa njengam